Sasho sangena thina singalali endleleni neindaba ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ingonyama Trust isolwe nguhlalo ngenkohlakalo. Bakhala ngemholo abesikole sabakhubazekile. Kanti IFP ibungaze ukunqoba ebaqulusini. Inabendlove namandla sanemukela kwindaba zethu ze1 KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Ibhodi leNgonyama Trust lithi lisolwa nguhlalo walo kuJaji uJerome Ngwenya ngokukhwabanisa imali yenkampani Ngonyama Holdings esingathiwe leli bhodi. Ekhuluma kwesithangamisa bezindaba besibanjelwe keMgungundlovu namuhla uhlalo uyibamba uSiyamdumisa Vilakazi. Uthe kuningi abakutholile okungahambi kahle ikakhulukazi kwezezimali njengoba kwaphuma indodla zemali esikhwameni sebhodi kodwa zangangena kule nkampani. Ibhodi elengamele umhlaba wamakhosi KwaZulu-Natal Ingonyama Trust Board selimemezele ukuziqhelanisa nenkampani engaphansi kwalo Ingonyama Holdings kulandela izinsolo zokuqhwaqwa ngabasunguli bayo. We therefore state categorically today that Ingonyama Trust and Ingonyama Trust Board has formally disassociated itself from Ingonyama Holdings. Ingonyama Holdings is now a hijacked entity that carries no mandate whatsoever from Ingonyama Trust or its board, and has resolved to pursue all civil and criminal remedies to protect the interest of Ingonyama Trust and its beneficiaries. Usihlalo webhodi uLinda Zama uthi ukusungulwa kwale nkampani Ingonyama Holdings kwenzeka ngesinxele njengoba owabe ngusihlalo walo ibhodi ngaleso sikhathi uJaji uJerome Ngwenya waziqoka njengosihlalo wale nkampani. The former Ingonyama Trust Board chairperson made himself the chairperson of Ingonyama Holdings. Let's start with that. Now, already there's a conflict there. Secondly, Ingonyama Trust, we're talking about money here that goes into one pot, decided to then have this subsidiary, which is Ingonyama Holdings, all right? So is wholly owned. You know, Ingonyama Holdings is wholly owned by Ingonyama Trust. And now, because as I've indicated, the former chairperson was also in control of Ingonyama Holdings. So he was calling the shots, making decisions in a board that did not understand the law as we understand it. Leli bhodi lithi livundulule okuningi okubala ukwebiwa kwemali kule nkampani. Underlying this entire dispute is financial impreviousness concerning 41 million of beneficiary funds transferred from Ingonyama Trust to Ingonyama Holdings between March 2021 and November 2021 during Mr. Ngwenya's tenure as chairperson of the board. Specifically, this includes a payment of 10 million in March 2021, a further 10 million paid in July 2021, and a large tranche of 21 million paid in November 2021, all of which were classified as repayable loans from the Ingonyama Trust to its subsidiary, Ingonyama Holdings. Uzama unqome ihhovisi lesilo ngokusebenzisana kahle nabo. Particularly in writing, the interaction is fairly smooth with His Majesty's private office, which is a breath of fresh air. Ezindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube kuseMgungundlovu. Abasebenzi besikole sabakhubazekile iGolden Hours eThekwini KwaZulu-Natal bakhala ngomzimba ababhekene nabo njengoba sekupheleke izinyanga ezintathu zonke bengayitholi imiholo yabo. Ngesikhathi kuqhubeka umbhikisho obuhlelo keyinyunyana kePSA, omunye abasebenzi ongathandanga ukudalula igama lakho utshelekizo kule indaba uthi lesi simo sezesa holele ekutheni ke bahluleke nawo ukunakekela ngendlela abafundi abakhubazekile. Uvukwe umunyo wakhihla isililo omunye wabasebenzi besikole sabantwana abakhubazekile ngesikhathi echaza ngesimo ababhekene naso songaholelwa. Sihlumezekile kakhulu, sihlumezekile emzimbeni, sihlumezekile engqondweni, emoyeni, asikho right nje, sihlumezekile nje kakhulu. Ngangokuthi lento isize affecta ngisho imindeni yethu qobo. And sisebenza kabuhlungu, and uma usebenza ngalezi zingane ezikhubazekile awukwazi ukuthi ungasebenza ungaphathekile kahle ngoba lezi ngane ziyakufila mangabe ungekho right. And imbuzo siyitholayo kuzo ukuthi lokhu zisibuza ukuthi mesindaba uright
kubuhlunguphi lokhu zisiduduza okusilimaza kakhulu thina emoyeni ngoba lezi ngane siyayithanda and sigcina siyiyekelela siyazi ukuthi sidinga kanjani asiqondile ukuyiyekelela into esiyenziwe uchairman no-principal ukuthi sigcine singakwazi ukuthi sigibele kwaye manje asinazo imali zokugibela siyatsheleka sokuqala ukutsheleka ngo-April kuze kuzoba manje siyatsheleka imali engakhokheki abanye bethu bangena kwamashonisa abangazi ukuthi bazobakhokhela ngani kuyimanje and uma ngabe kushawa lesihlanu singaholi njengoba singazi ukuthi kwenzakalani asazi uzogcina kwenzakalani ngathi. Ngokusho kwabo izinkinga ziqale ngasekuqaleni konyaka nokutheke ngenyanga uMarch abanye bangawathola amabonasi abo ngo-April laba basebenzi basike batshelwe ukuthi ke bazohola u60% omholo wabo kepha ke nalokho kwangenzeka njengoba ke begcine ngikhola u40%. Kovele ukuthi iningi labasebenzi kulesikole bangaphansi kwe-SGB kanti abe-PSA bakhale ngokunganakekelwa kwezikole zabakhubazekile. Njengamanje besilindele uMEC waka Education Honorable Sipho Dlomuka ukuthi azothatha memorandum. Sisazoqhubeka si-engage office lakhe uSipho Dlomuka ne-HOD ukuze bakwazi ukuthi bayixazulule inkinga yalana ngoba akuyona inkinga i-department ama-salaries imali esuke ibekwe eceleni for abasebenzi abakwazi ukuthi nebathi abanayo imali. Wasithembisa-ke funa uSipho Dlomuka ukuthi lento ukuthi abasebenzi i-department ayinamali amaholo into engekho leyo. So qhubeka-ke si-engage yena ukuze angenelele la ngoba siyabona ukuthi kunohwaphilizo olukhona olukhulu ngoba kuthi uprincipal une-account yakhe nje ayazi yedwa even i-SGB uchairperson no-treasurer angayazi yaziwa yena yedwa le-account yona-ke le-account othola ukuthi batshontsha ngayo imali abasebenzi bagcina bangaholi. Abomnyango wezemfundo esifundazweni bagxekile lokhu bethi udaba abazoliphenya kabanzi ngokushesha. Udaba lolu esolichecka ne-district ukuthi kwenzakalani ukuthi kube khona abasebenzi ekufanele bahole ngoba kekho umsebenzi okufanele asebenze eqashiwe ngokusemthethweni ukuthi angaholi. Udaba esolibheka masinyane nje masuka la akukho right ngokwe-labor peace nangokwe-labor whatever ongakucabanga noma nje morally ukuthi kube khona umsebenzi ekuthiwa usebenzile kodwa akaholi. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Injabulo ibibhale kwemehlweni kumalungu eqembu lezombusazwe IFP kwisifunda saseZululand njengoba ke belibungaza kunqobo ukhetho lokuchibiyela obelubanjwe ngesonto eledlule ku-23 ngaphansi komasipala seBaqolusini. Uhlalo IFP eZululand uMichael Khumalo uthi ukhetho banqobe ngamalengiso beshiya amanye kamaqembu ngamavoti angamakhulu ayisishagalolunye ne-11 911. Injabulo ibibhalwe emehlweni kumalungu eqembu le-IFP eZululand emva kokunqoba ukhetho lokuchibiyela obelibanjwe ngeledlule kumasipala Baqulusi. Usihlalo leli qembu Michael Khumalo uthi leli wadi belibaluleke kakhulu kubona. Kodwa futhi leli wadi belibaluleke kabi ngoba i-IFP lapha eBaqulusini iphethe ne-DA nama khansela amabili. So ke ukube leli wodi silwinanga bese sizoba namakhansela u22 esikhundleni sika 23. So ke leli wodi belibaluleke kakhulu ukuthi silwine. Yikho ke namhlanje sizobonga abavoti ngoba babeqotho bethembeka. Bakhumbula ukuthi inkathi isuka phi nabo, bakhumbula ukuthi inkathi ayabenzelani kwayona le ndawo njobila kungenxa yomntwana okwaphinda angene ngoba laba abantu bakhala ngenxa ukuthi babehlukunyezwa ngamabhunu. So ke la abantu bakhumbule yonke leyo msebenzi yomntwana okwaphinda angene. Yikho ke bebeqotho eboxini besizobabonga egameni likaMengameli we-IFP uBulawayo. Uqhube ngokuthi abantu bakhombisile ukulethemba iqembu le-IFP. Abantu basethemba asisahlehli. Kuona wonke amahodi siyowasebenza manje. Asisahlehli. Abantu bayakhombisa ukuthi inkatha bayayethemba yithi kuphela okufanele sisondele kubantu. Yitho kufanele sikhuluma iqiniso kubantu. Uma singeze ukwazi ukubasiza sisho ukuthi ngeke sikwazi ukubasiza. Uma sizobasiza sibasize ngoba umntwana wasifundisa lokho ukuthi asibokhuluma iqiniso. NoBulawayo ke usifundisa lokho ukuthi asibokhuluma iqiniso. Njoba kade ubona nje ithende leli layisha abantu abawu 3000 ubonile ukuthi ligcwele.
so yini kusho ukuthini lokho kusho ukuthi abantu bayithokozela into esiyenzayo bese ngeke ke singezi ukuzobonga umsebenzi omkhulu kangaka abawenzile. Khona manjalo ikhansela uSamkelo Myeni uthi uzibophezele ekuthena lalele zonke izidingo zomphakathi. I-IFP izibophezele ukuthi izokwenza sure noma izokwenza isiqiniseko sokuthi lezo zindlu lezo bayazakha. Umhlonishwa uThula Sizwe bekakhona lapha phesheya kwaStanela odabeni likagesi nakhona ezoshiya abantu abazosiza umphakathi ngogesi. Sizoqhubeka lapho njengeqembu le-IFP ukunika abantu lezo zidingo nqangi ngoba izona zinto esaziyo ukuthi kulesikhathi samanje ngeke uzukhona ukuphila ngaphandle kagesi futhi ngeke uzukhona ukuphila ungakhanyisi ungalali noma unompheme onawo. So sithi siyabonga nje kakhulu ukuthi besethembe kangaka sizoqhubeka nami nje nguSamkelo kaMyeni ukhansela ngizoqhubeka ngibalalela abantu siqhubeke lapho khona esibala khona ngoba sikhuluma nje udaba lwezindlu logesi ngizoqhubeka lapho nemigwaqo nje uma ngabe ningahamba nizoyibona la yiyo leqembu le-IFP nami ngomunye wabantu obekasemva kwaleyo ma project ukuthi abantu abagreatheni umgwaqo bafike bephephile emakhaya. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseCliffdale eFryhead. Ake sithi ishelele edolweni nebeselo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Ingonyama Trust isolwe nguhlalo ngenkohlakalo. Bakhala ngemiholo abesikole sabakhubazekile. Kanti IFP ibungaze unqoba ebaqulusini. Igutshozelo yefele emnyama indlunkulu kaZulu kulandela ukudlula kemhlabeni kaMntwana uHenrietta kaSolomon kaDinuzulu kacetshwa kaMpande eZulu ngolesibili kekuseni. Umntwana uHenrietta kudlule kemhlabeni neminyaka eyi102 esibhedlela eNkonjeni kanti ubese ngokugcina kwabaphila kubantwana beSilu Solomon kaDinuzulu. Umntwana uHenrietta wayeganeke uJohn Muntu wenkosi owayindodana kaMfundisi uMbiya Khuzwayo eMfanefile eMenmoth ngonyaka ka1949 naye ungasekho. Okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu uthi kulahlekelwe isizwe sonke. Indlunkulu kaZulu isibuye ngena yahlala emanzini emva kokudlula emhlabeni komntwana uHenrietta uNtombomvu uSithuli kaSolomon kaDinuzulu kacetshwayo kaMpande. Umntwana bese kuphela kwakhe obesesele kubo bonke abantwana abazalwa inkosi uSolomon. Umntwana uhambe ngosuku lwangomhla ka21 elapha eNkonjeni esibhedlela. Umntwana ke wayegane kwaKhuzwayo eMfanefile lapha ya eMelmoth. Uhamba umntwana emhlabeni useneminyaka eyikhulu neminyaka emibili njengoba umntwana azalwa ngomhla ka5 kuApril ngo1923. Nakuba umntwana engasekho emhlabeni njengelungu eliqavile nedala kakhulu endlunkulu kaZulu. Ingonyama iZulu kaZulu ithini ikhaleleke indlunkulu umndeni waKhuzwayo nesizwe sonke. Isilo samabandla ingonyama uMiso uZulu kaZulu ithini indlunkulu kaZulu izindlu zonke zenkosi isizwe sonke ikakhulukazi umndeni wakwaKhuzwayo silo sedlulisa ukukhala nendlunkulu idlulise ukukhala noma igodukule intombi endala kodwa ngokwemisebenzi yayo nokwaziwa nokuba umuntu omdala ukubuzwa kuye ekhaya sisele isilonda sithi nje omdala umntwana wentombazane umntwana uHenrietta ahambe kahle. Umntwana ke uzobekwa emathuneni lapha eOndini ngomgqibelo mhla ka26 kuye uNtulikazi. Emva kwenkonzo ke ezoba seSt Joseph kwiparish elapha ya eBnorth ngehora lesishagalolunye. Sithi nje umntwana aphumule ngokuthula. Umntwana uHenrietta kaSolomon kaDinuzulu kacetshwayo kaMpande bese ke engekugcina ophilayo kubona bonke abantwana beSilu Solomon kaDinuzulu. Ezindabeni ze1KZN TV kuba iNkosi Nhlemthembo eRichards Bay.
Abahleli bomcimbi wesifazana abaswenka abaconze ngokugqoka nje amaphinifa obizwa ke-Phinifa on Fleek bathi enye yenzuzo abazoyenza kulo mcimbi bazoxhasa ngabesifazana abahweba ngokudayisa ematafuleni ukuze kuphile imindeni yabo. Lokhu kuvela kwisithangamisa bezindaba besibanjeleke namuhla eThekwini KwaZulu-Natal. Lo mcimbi uzogcina ngokuba umbukiso kwamaphinifa kanye nobumnandi kodwa uzophinda unike ithuba abantu besifazane ukuqhakambisa amagalelo abo emphakathini kanye nasemndenini yabo. The day sizobonisana ezabantu besifazane ingqinamba esibhekana nazo ezini umuntu esifazane. Madam Knox nje nami ngokwami nolapha kaNongomla unjani undokwakhe sizokwakhana sizo-empowerishana sizothi mbokodo ungayibukeli phansi into yakho yokuthi wena umama semakhaya umama selokishini siyimbokodo ephinifa sithi phambili. Ngalo mcimbi kuzophinde kuhlomula omama ikakhulukazi laba abadayisa bephinde behwebe ezidaladini. Mhlambe esingaku-emphasize esingakudalulanga ukuthi labo mama abadayisa ukudla abanezitende ematafuleni ko-market njalo njalo sibe naluhlelo lokuthi ababe khona esizokwazi ukuba selector whereby la khona kuzoba nombukiso wabo abazokwazi ukubeka. And okwesibili after umcimbi thina njengephinifa into esizoyenza ukuthi uma umcimbi usudlulile sibe nomama abambalwa abawu-top 10 esoba selector ngokubanikeza imali estock noma istock sokuthi abaqhubeke njengoba befaka iphinifa bedayisa nasi istock abaqhubeke ukuze kwazi kubuyele emgodlagodleni wabo bayokwazi ukondla ingane emakhaya ngokubanikeza ukuthi nasi istock sokudayisa ngoba lento eniphusha into yephinifa futhi nathi siyinzalo ezizalwe omama. Omunye wabesifazane ongunomehlo uthi unethemba lokuthi lo mcimbi uzobumba imbokodo. So ngiyacabanga ukuthi ukuba kule event mina kuyangilekelela kakhulu emsebenzini engiwenzayo njengoba kushiwo kuthiwa i-event involve wonke umuntu wesifazane from entombazaneni esencane kuya phezulu. So ngicabanga ukuthi ine-input enkulu la ezolekelela khona ekufundiseni kubantu besifazane ukuthi kufanele bezethembe kangakanani nanokuthi kufanele ba-understand uma ngabe behlelwa isimo sokuhlukumezeka behlelwa isimo esingajwayelekile bekwazi ukuthi bakhulume ukuze kusolve lezo inkinga ababhekana nazo. Lo mcimbi wabesifazane uzoba ngomhla ka-30 ku-August okuyinyanga yokubungaza abantu besifazane. Kudebo Hosbisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umndeni wakamkhabelo okuyikhaya eliholwa kezintandane endaweni yasemfekayo eMtubatuba kwa-21 enyakatho kaMthaniya unikeleleke ngendle entsha egxeke ngumkhandlu kamasipala waseMtubatuba. Lo masipala uqhubeka ke nokubungaza inyanga kalo obekade kumengamela oqala ngaphansi kahulumeni wentando yeningi uDkt Nelson Mandela ongasekho yokusiza abaswele. Zesuliwe izinyembezi emndenini wakwamkhabela okuyikhaya eliholwa izingane emva koba umkhandlu wamasipala inkosi uMtubatuba unikelele ngendlu enamagumbi amabili. Amalunga lomndeni okuyintsha ahluleka ukuzibamba ngenxa yenjabulo. Ngiyabonga kakhulu ilawo mazwi nje enginawo noba ngaphakathi angazi ukuthi angiki kube nginamandla ngabe ngiyabonga. Yabo esimene sisuka kuso bekunzima kakhulu. Bekunzima ngoba bese ngidabela ingane mina bengenaki. Kodwa nje ngiyabonga. Ngibonga noThixo ukuthi kwazile ukuvula zonke izinto. Impilo benzima. Benzima kakhulu. Ubhutami bengasebenzi. Bekunzima ngisama kwenza. Ngilisa ukubonga kakhulu kubaba umeya ukuthi ahambe ezefike phaso legcikela la ekhaya engazile yedwa kuphela ke phezulu into enhle kanje ngendlu kanye nokudla nefinisher phakathi benhle bekuzoba indlu kuphela phinde siqale phansi zami indaba yelokhuzana ifinisher phakathi but besenzele kwabalula konke songidlulisa ukubonga into nginethemba lonke kuze kufike nakubafowethu ade befikile ngaphakathi bephusha sibabona besebenza ngokuyikhandla nje ukubonga kakhulu anginamazi adlula lokho ngiyabonga. Imeya lo masipala umxolisi Mthethwa udlulisele lendlu kanti uphinde wazwakalisa ukujabula naye njengoba lo mndeni ungekho usatholwa izimvula kwazise ubuhlala ngaphansi kwesimo esingesihle. Imeya iphinde yaveza ukuthi basazoqhubeka nezicelo zokusiza
umphakathi. Siyafisa ukubongela umndeni kakhulu wakamkhabela ukuthi ukhalile ikakhulukazi abantwana ngoba sifikile la sabona ngonyaka odlula ukuthi laba bantwana uma singashiya la singenzi lutho sizobuye ngokusheshsha la khona abantwana abazobe sebengcinywe yindlu ngoba isimo sendlu ngendlela esasiyiyo sasisho ukuthi uma kungafika umoya noma kungafika nje imvula ethe uqinaqina lemvula izokwazi ukuthi ibangcinye bakwazi ukuthi kungaphumi umuntu endlini. Ngempela ke uNkulunkulu emuhle namhlanje bayabonga njengoba kade bezibongela bona ngalomsebenzi omuhle kangaka omkhulu esithi ke emphakathini asigcinile ngokwenza la ekhaya wa 2021 ekhaya kwaMkhabela nakweminye imizi ngoba siyaqonda ukuthi miningi eminye imizi efana nalesi simo esinjengalesi asisho ukuthi sigcinile sisazoqhubeka sihlonze eminye imizi sisalindile izindlu zikahulumeni ezikhona esazi ukuthi zizofika. Inkampani okuyiyona elekelelile nayo icathe ngezinhlelo zayo zobuyisela emphakathini kanjalo nekhansela lendawo libongele lo mndeni ngokuthi ugcine ukwazile ukuthola usizo. Nathi safika sazolekelela ukuyiqala nje phansi indlu sizoyiphetha ize kube khona inqinamba esibhekane nazo kodwa ngomusa nothando lukaNkulunkulu siyabonga ukuthi egcineni kufezekile kwenzeka. Siyabonga kakhulu umphakathi ukuthi usixhase nathi sisitolo se-Smart Build iyona ndlela leyo ukuthi sithi kumphakathi wonke namaphethelo siyabonga sesibabuyisela konke ngokusixhasa kwabo singagcini futhi njalo manje sizophinde siqhubeke sixhase nakwezinye indawo. Umuntu uthi akacosha ithuba ukubongela kakhulu sebezoba ngabanye abantu abakhomba ukuthi masikhuluma ngomkhandlo waseMtubatuba ukhona izinto ozenzayo nawo umuzi wakhiwe obekade ngekho lutho kuwo. Umuntu uthi akathele ithuba nje bonga kakhulu nomakhelwane siyabonga kakhulu especially umakhelwane oseduze obekade bekhoselisele umndeni ngezikhathi zobunzima ulele phandle bekwazi ukuthi bewufihle. uNkulunkulu njengathi ngabandisela beqhubeke njalo sithokoze. Imeya iphinde yadlulisela ngezipho kwizagugu bezihlangene kwaSomkhele. Ezindabeni ze-1KZN TV kube kuThabani Maphumulo eMtubatuba. Abephume ngothila wamagosa engoma Solunde emahlabathini kwaZulu Natal kumhlangano obizwe ke Meya kaMasipala Wilson Ntshangase njengoba ke kuqhubeka ukuhlela kwengoma yaminyaka yonke ngaphansi koMasipala waSondini. Imeya kumgazi uthi ingoma yakulonyaka izokuba ke izinsuku ezintathu ngokuhlukaniswa kohlobo kwelwazo. Usuke ekusiphuka isidindi kanje uqhabuka nembadada kwingoma yaminyaka yonke ehlelo uMasipala waSolundi enyakatho nelikaMthaniya. Njengengxenye yokuhlela lengoma, uMasipala waSolundi ube nomhlangano namagosa engoma. uMasipala waSondini uthi ufisa lengoma ithuthuke eminyaka yonke. Akho-ke silindele ukuthi nina nikhombise ukuyithakasela lento yini. Nibeke kwelinye izinga. Kufanele kuba ithuthuke unyaka nonyaka. Kanti namagoso akhombise ukuyeseka kakhulu lengoma. uMasipala waSolundi wenza lokuhlukile koMasipala aba-54 kwaZulu-Natal. Ayikho uMasipala onengoma kaMasipala. Sicela abafisi besiushayele ihlombe uMasipala. Ngisho sokuthi ziningi ingoma esigida kuzo manje eyisukela ukubuka into enhle eyenzeka lapho endini. So-ke siyabathanda abaholi aba-innovative abaqhamuka nezinto ezintsha. Ikhona ukudlulisa ukuncoma sobethu nomkhandlo wonke ngokuhlelo lomcimbi lesihlalela wawo. Sifisa ukuthi ukhule nabuhlungu makumenza. Kanti imeya umgazi ibe isidonsa ngendlebe amagoso ngengoma yakulonyaka. Kodwa futhi kudinga ukuthi-ke nekomiti phela elilawula ingoma bakwethu likwazi ukuqinisa abengaqinisa khona ngoba uma konakala kule ngoma akonakaleli thina njengabakhansela kodwa konakala into yini. Yilokho umuntu akucelayo. Ngifisa-ke ukuthi-ke sangathi singabambisana kahle futhi nakulonyaka bakwethu. Umcimbi woswenka wonobuhle kanye nesicathamia kuhlelo ukuthi ube ngumhla ka-14 kuDisemba. Kuthi ingoma isigubhu, isigeke, amahubo, ingoma yomama neyabanye ihlelelwe umhla ka-15 kuDisemba. Bese kuthi enkulukazi kaShameni ibe ngomhla ka-16 kuDisemba nonyaka. Asiphinde sithi ishalele etoleni nabesilo siyabuya nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Ingonyama Trust isolwe nguhlalo ngenkohlakalo. Bakhala ngemiholo abesikole sabakhubazekile. Kanti IFP ibungaze ukunqoba ebaqulusini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.57 kwidola laseMelika libe ngu-23.76 kupondo yaseBrithani libe ngu-20.61 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ingu-$3,423.98 ounce, kuthi intonga elongahluziwe yona ibe ngu-$68.59 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isizolo lokubuya nendondo yethu sibanyana kulandela ukuwashiswa kweijezi eNigeria emidlalweni wandulelo wamanqamu Women's Africa Cup of Nations elapha iZaulu Stadium eCasablanca izolo kebusuku. Iqembu lakuleli belivikela kwindebe la enqoba khona eMorocco ngo-2022 liguqisa ngamagoli amabili kwelilodwa, kanti lokubika ekhaya lebanyana ngelingene emaphakathi nesombe sesibili kanti kulishaya nguLinda Mohlalo kade kuyipenalty. Ibanyana isizolo lakwindawo yesithathu ngolesihlanu ngehora lesishagalolunye ebusuku, kanti umdlalo wamanqamu wona uzoba ngomgqibelo ngehora le-10 nawo kusihlwa. Ake sibheke nasisimo sezulu esingelindeleka. Nina bakampondo zamile nje nokube zamile enkomeni ngabe sakha amagudu okubhemela ziyaguqa bese iphaka namuhla sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.